Kusenendida ukudayiswa kweqembu elikhongethwe izinkinga zemali neligijima ku-Absa Premiership iBloemfontein Celtic. Umncintiswano phakathi kwezimbangi ezimbili kanti khona manje zenza amalungiselelo okugcina ukuthi-ke zikwazi ukuba ngabanikazi besiwelele. Umnikazi weqembu eligijima ku-Glade Africa Championship TS Galaxy uTim Sukazi uthi ungena esivumelwaneni nosihlalo weBloemfontein Celtic uMax Jabalala. Kulindeleke ukuba imcikilisho yalesivumelwano iphothulwe ngasemaphethelweni ephezulu uma sekuvunyelweni ngemali. Inhloso kaSukazi ukuthuthela leli qembu elinezinkumbi zabalandeli eMpumalanga. Kepha-ke imbangi yakhe ngusomabhizinisi ozinze KwaZulu-Natal ithi ayingabazi ukuthi izohlala ezandleni zayo ingxenye enkulu yobunikazi bephunya selesele. It's also a dream to anybody to be a chairman. So I think in a long run we can look at maybe me saying to Bramex after working with him and understanding the culture of Bloemfontein Celtics also to say, hey, I'm ready to be a chairman. Jimmy Augusto owaba ngusihlalo weCeltic iminyaka i13 uthi yena nosihlalo owamendulela uDokotela Petros Whitehead Molemela bavumelana ngesihle nje ukuba iqembu lingasuswa eBloemfontein. Kepha-ke abazange bayiphathe eyaluludaba benoMax Jabalala othathe izintambo kuye. Bloemfontein Celtic has been an institution, it has been a way of life, it has been an identity for the people of Bloemfontein and for the Greater Free State for the last 50 years. So it will definitely be a huge loss. Ujabalala unenkampani ebeka isitini waqhuqhubala esokuphatha iCeltic kusukela ngoNtulikazi wango-2014. Uthi zingamampunge izindaba zokuthi iqembu lithengisiwe. Uzichitha nje lezi indaba ummeli wakhe usiqinisekisile isivumelwano esenziwe ngomlomo noSukazi. Akhona okokuqala uJabalala ezama ukuthengisa iphunya selesele. Nyakenye yabhuntsha imizamo khathi kuhoxa uSinki Lishabane oneqembu elidlala ku-ABC Motsepe League kanye noMweketi Mosola owabe ngumphathi kamasipala waseTshwane. Imbangela kwaba khona kungavumelani noJabalala malungana nesamba sentela ezingu-40 million randi okwabe kufanele basikhokhe.